Mntabami, emhlabeni kunzima. Hawu yini mama kwenzenjani? Ukuthi ngiyabuka nje lezi zinto ezenzeka la ngaphandle nezinto ezenziwa yintsha yanamhlanje. Awu, mama wami wabalisa kangaka. Uma wami ucabanga. Neli, Nosipho, ingane zami. Cela nihlukane nokuba uvanzi ebusuku. Niyaza kubukeki uma intombazane noma umuntu wesifazane ehamba eqaluza la ngaphandle. Awu, kanti mama usho lokho. Sina soya sezizulela nje nabangani bethu siborekile sihlule nje ukuhlala nje imini yonke nje nawe la ekhaya. Bora phela. Ngihlezi nginikhuza kodwa anithandi ukungilalela. Ukuphi inkinga amantombazane? Hayi kahle mama phela manje thina sibadala kabi futhi sinama ID singayi noma yikuphi la sithanda khona. Ngiyanikhuza awuphele lo mkhuba ngifuna umuntu osezobuya ekseni. Ngiyathemba ukuthi ningizwile bantabami. Engabe ngicabanga nini ngoba senisukuma nje. Lezi ngane. Lezi insuku edlule bebhona la emakhaya. Yabona nelanga lashisa futhi. Hey webafu lalela. Sho baba. Hey uyabona ukuthi lezi ngane ezifikile bafu la around. Ingane efike kuphi bafu? Ngane kuphi bafu? La uyazi phela mina bafa ngihlulwa yilutho mina. Angihlulwa yilutho nje hayo labazi abantu besifazana abantu bami la. Manje ingane kuphi sicheka nini bafu lezi ngane lezo? Hayi kuleka wena bafu ubuphethe mina. Uphethe mina phethe number 1 bafu. Hayi bafu bathola ndabama sebacheka. bathola bafu ukuthi Bayeke la uyazi abantu besifazana abantu bami phethe sokuthinteni. Sifumfundo uma nensenzo nokanje ngesesana. Bafana bami niyafika kodwa. Ngiyanageza nje kusile. Hayi nami ngikhona ke namhla bantabami angiyendaba ngisebenzi. Bantabami ngibizile lapha. Bantabami niyazi ukuthi babona ngithi wahamba waya eGoli. Umsebenzi ummele ngenhla. Nami ke ngisebenza ngokuyikhandla. Umuntu ufuna afunde, asebenze. Siyezwana. Yebo mama siyezwa. Yebo mama ngiyakuzwa. Wakhuluma kanjani usuboneni? Habe, ngikhuluma nani nonke. Osayibona sekhulile la kwami akangiphumela ahambe emsilwana. Hlekani nje ngelinye ilanga ngiyokukhumbula seninodwa. Ngithi hlekani. Manje kufanele ngithulele indoda enemoto mali ukuze ngikwazi ukuthi ngiqashele ngibe right. Ngoba phela manje awazi makho ukuthi lokho ethethelayo. Yeah. Hayi cha cha uqinisile ngempela umuntu umele azame ngempela. Oh. Usho nje umuntu kumele azame impilo ngempela la. Uqinisile ngempela uma wakho ilokho eqalekisa njalo naye ungazi ukuthi yini kanti ingakho kanti vele makho uhlesena akafuni ukuthi sizamele nje nathi sibe right. Sambona. Yebo ntombi. Yebo baba. Siyaphila. Hey, ukhona uManqamane? Yebo khona noma wakho. Hayi cha naye. Hayi Nana nisamusho awusothini nje sikhathela apha kuma wakho nathi senzamele yethu impilo engcono. Unama wakho oh.
liyofezeka. Kangazimisele usebenze ngamandla nangokuzikhandla kuze kuyokhanya. Ngifuna ukuzimela ngibe nento zami, ikhaya elifudumele transemazinde. I-Porsche Panamera dladla entabeni, umhlaba ongapheli, ngisalela abantwana manaka ngane dali, safuna siphile asekhona amandla. Sanibona weyintombi. Yebo. Yaphila njani? Awu nathi siyaphila makhosazana. Mfundo vele nifunani la? Awu, babhuti ngikhala ngani? Hehe. Dadewethu siwaba ekhaya nokuzanga kakhulukazi. Kusacela nazi intombi endlini kunodatshana la esikufa siwumdala ogqoke Usuhamba ungitsheni njalo baba. Hayi akunankinga baba. Hayi yazi yaphela. Amakhosi. Bengithi ngiza kwakho ngafica thuze ngapha. Awungena ngaphakathi Nkosi Ntombi. Awu. Thokoza makhosi. Awuthokoza Ntombi. Awu, ufanele lokusizana namhlanje abakade nje bethi phela ngizomfica ninobabili lapha. Hayi ngimnika usuku nje uthaphumule namhlanje. Awu, okay. Ngoba uthi siyahamba athi sisale sengixoshisa. Awungilekelele Ntombi ngabe usizile. Bese sithi ukushoshela ngasekhaya phela. Ngaze kuhle nangilela kunayilapha kumina. Vela ngisebenza masekhile Ntombi. Noma yini lokhu ngiyayihlosakela ngisangayi. Hayi sesiyoqedela endlini Ntombi asambe.
Hawu kunjani? Ye ayisazani man. Lalela bengithi ngisazokuthinta. Ithinta esuke yenzeka ngisuke ngaba busy ngaba matasa nezinto ezincane. But lalela ngizokuthumelela i-location ngoba vele istaff sifikile lapha kumina. Ngizokwenza sure mina ukuthi yonke into misiyenzeke ngendlela sekudayisekile nama customer nemali si right bese ngithinta Stoboza. Bese ngisendela i-location ukuthi ihlangana naphi nale mali. Hayi, uyalazi udaba. Danko, thank you. Oh. Zandi? Yebo boss. Ukahle. Zandi, lesitokho esila isa 50k and ngifuna ukuthi ungisize ungitshelele amaharinabela ukuthi imali la ngidinga ulisithatha intambama. Make sure ukuthi ngidinga iphelele, ngiyithola futhi iphelele. Senongitransferela yona ebhange ngodla lami. Danko. Hayi ke, Zandi, akusetshenzwe bo, hayi nje ukudlala. Ngifuna kusetshenzwe. Kuzoba njalo my boss. Ubuyazi ndoda kumele kusetshenzwe. Simtholile njengamanje ngifuna siphume samse khona. Ngizama ukuthi sizokwehla uzobe sesikhombisa. Uyabona. Awusithatha usibeke. Usazi. Selapha ezansi, ngizobe ngiphume lapha ezansi. Savele sidwa nje khona. Hawu ngisakwazi baba uphuma. Bengikhona man, hey umuntu phela sibanjiwa. Amabhilidi hey akaziwa. Ugenza noma yini phela imali le semhlabeni baba sazile imali. Kuyasetshenzwa. Sosebenza yona nje nathi ubusibona nje sila. Hawu, sebengagcwele phela abantu. Ngoba bazi. Uthiko la. Awungeneke usibona ukuthi khona nendo. Hey, bona usedwa. Phela abantu kanje abajwayele phela nje. Hello ngamadoda. Dazi bethi. Uyandayisa. Ngihamba ngedwa. Okonele kaze khona ekhaya. Okonele lo ngizokubala. Kanti mama khona lo.
abekho la what like uneli kade ulaliphi Ngikhumbuza omunye ugayi izolo engwese ngibaseleke kanjani. Ayicheshe ngiyaqala ukubaseleka kanjeya. Yasithi siyiphuvela nje kumnandi kunjeya wavela waqhamuka yini. Hawu, ngizwile yazi izolo ngizama ukufana ukuthi khona omunye ugayi nje bekhuluma. Kwenzakale ngivela ngamasepho. It's uNosipho. Manje uyela ugayile emusho ukuthi ugcine esengicasuka. uNosipho wavela mbamba ngenkani nezwana wahamba naye. Bayojiva. uNosipho sabathe ngiyambiza Nosipho buye luthi Nosipho akhona wahamba. Manje nami ngaze ngagcina sengidikilileke ngabuya ngoba sengigcine ngizolala la ekhaya. Bese ngiyafika nasekhaya kuvaliwe. Umama akasafuna ukuvuka nawe yamazi umama kulo amuvuthi. Nakhona usizokela kubuya. Sizakela ngoba nje umama engekho. Ukube bekhona bezothi nje ukubavule lizolala ngokufana. Oh! Lizo! Lizo! Aye kuneli lapha. Sithi amaphoyisa dad. Hey, aha. Hey. Lapha sixoxela yonke into. Awuze nazo. Okay la. Hey, oh. Ugcinela phike nogayi wakhe izolo. Ogcina Oh, uhamba naye. Iye wena ugayi. Kodwa wena uhamba kanjani nomuntu? Oh, nyanyisa usisi wakho. Akamazi. Qala ngisho ukumbona. Ni. Awusamphathi nje umphathi. Awona. Na ubonile ugayi. Ntombi. Ugayi ngoba uthi ugayi nje manje. Ngoba sebuya yedwa. Uyayedwa nje manje. Hawu bele Nekane kunogayi. manje kusena lutho susuthi. Sengiqedile nje. We man. Okay, namba kanjani ngenofuthi? Ugayi. Mangikhipha ugayi. Ungaboni imoto. Oh. Ngoba usahamba ngeenyawo nje imoto iphi. Ubuye ngaka kubeka apha kubeka. Awumbeki. Juke mayi mama. Hayibo. Wathunquza intuli. Nekane ngenalutho. Hayibo ugayi phela udekile itafula oh. Uzakhumbula ukuthi igama isibongo. Ngahlela kuyo. Angikwazi. Waphuza nje. Hey, oh khathele ngicula. Yebo uma wena ukubufikile nje la. Asulu uthi ngikuhleke ukuthi nje angazi ngithi njani. Yini ekhathazile? Uhamba ngeenyawo noma uyasho ukuthi uhamba ngemoto nje isikhathi esiyiphi? Udakwa. Ekabhale fona ekhalayo. Phela. Nansi yakho sisi. Ifona ekhalayo abantu bakho. Hawu bethu mfundo oh. Hawu. Anse. Hello? Yebo. Unjani? Ngiyaphinda. Hawu ufuna ukusibona? Hawu thani ngitshela uNeli ngayivali phone. Neli, uthi umfundo benosipho wacela usibona uphethe ekhaya. Okay, batshela ukuthi sizoza manje. Yeah. Ngayi, okay. Uthi uNeli sizoza njengamanje but cela uyifreshina up kuqala. Mina babuze ukuthi bakuphi. Nikuphi nini? Hayi, alright, sohlangana endleleni ke mase siyephakike. Alright.
amaphara lapha ayahlupha. Oh, Laze uzosibulala. We never back down now, sex jubilant. Wonkamaka's every town, sex bigoted. We going golden round, everybody just run. Say I'm telling you, Josie Pelele, no, we tear gas, you know the name. Getting the dough like never before, we play time, it's over, man. Lomkanga na we now show next, how many fuck all login. Otomanga kama convent, nigga need a all-star team. Hit me, ZTIS, who total shy 360. Sweetie shake that ass, we end the shy 360. You pop and pass, it's only shy 360. It's shy 360. Now get with me. Buanas, get on a machita, I'm a tapping vanas. Pula la mapia, no more vin. I'm a cherry, wanna give me some loving. And to the rooftop we go. Sure they give me. Jehova, ihlazo engaka. Hayi. Oh, ngeke safuna ukuchama la. Awuchame ngizofika lapha. Okay, ungilindeke. Uyaphila. Kunendoda la. Usuka njengamanje kuyona, inephasela lami engithembise lona. Uzofika inikeze lona. Sezwana? Ngiyeza boss. Yena mbombo. Thank boss. Ngiyeza boss. Son. Boss. Josie Pelele, no, we tear gas, you know the name. Getting the dough like never before, we play time, it's over, man. Lomkanga na we now show next, how many fuck all login.
Unele ngempela wachama amatshe nje kwenze njani? Wenele. Hayi, ake ngihambe ngiyobheka ngeke. Hayi. Unele phela ungene lapha wasesho. Hawushani. Isikhwama sakhe. Nelly. Nelly. Nelly, kushone ngempela. Kodwa nawe Nelly nanifunani nje endaweni ekanje? Manje zinyoka nje ameva yiyo yonke lento inina noSipho. Ayilabo fana laba enhlalweni bajaha ungazi ukuthi bajahani. Nakho-ke lapho esangathola khona ifoni sengibuya manje. Ake sigele Dube check la. Haya soze. Angeke mina endaweni enje. Anyeke phela umuntu uzofa yilezi izingane. Ningitholela umntanami kodwa. Waza sifuwazi. Hamba. Njengoba singatholi lutho la ngcono kuye sibona. Hayi ngiyalingwa balengisa izandla Nkosi. Hawu kodwa Nkosi yami sengingenile ngibuya ngilengisa izandla. Sengiyithwele. Iphi ingane yami? Niyaphuma ke nilengisa izandla. Iphi ingane yami? Iphi ingane yami? Nithule ningibhekile. Iphi ingane yami ilokhu. Bahamba amahlathi. Iphi ingane yami? Hayi khuleka mama, okwamanje sisakatholi lutho. Kodwa sizobuya ekuhambeni kwesikhathi sibone ithola namana mama. Siyazi ukuthi siyahereza sonke siyazama siyaphanda. But no ntwana. Instead of ukuthi sibe let's complain. I think ukuthi ntwana mele enhleke yazini. Lalela ke. Sama ngakho konke ukuphila impilo egrand. And I'm thinking quite hard while I'm holding this pen. What my life entails, it's far from fairy tales like they lived happily ever after. The king got held. Khuluma ngestrati, la kuherezwa khona. La kuhlala idayisi ebusuku ngekhandlela khona. I'm not having it good, but I got clothes on my back. Roof over my head is better than living in a shack. Appreciate more on the things you got. Might spare you a life. Ungarufa and get shot. Ungavumi bra. Iklahlele ngenhloko so we want it. Sesho umucabanga kodwa ngabe khona nje singagcola la kuphatheka. Hayi sizobona wena detective. Manje sifezele kokushulu ya mama leyo uzosibulala masingabuyina lutho. Hayi, ake sihambe impela. Uzibona. Hey, Dube, awubukise ngapha. Hayi ngathi kubi kakhulu ke lapha. Yabona kodwa detective. Ayikonakele impela hayi. Senesikhathi lo muntu elapha. Hayi. Sekuzinsuku impela eziningi impela. Lapha mhlongo awuthi ngithinta be forensic lapha.
Kuze ngazi sina lo mama lo. Ayobazisa impela. Makhelwane. Eli. Ay makhelwane. Eli. Sivelelwa yini futhi? Awusanabo Onjengawe ongikhatha lela njalo kanti seka beka konke kuwe maye ngekhuhlabo onjengawe ongikhatha lela njalo kanti senga beka konke Nomaliso. Zala. Njani? Hawu sashungami kuhlangabeza somewhere somehow. Bengifuna ukuthi nje ngi-surprise yabo. Ucela ngendaba yakho. Yazi mafika ngeke ukuthi ayenzeka ngedrama lapho uqhamisa khona. Hey bese ngidukile ngisho indlela bese ngingasayiboni sengihamba ngibuza ngiduka. Ngakuchazela kahle kanje sisi. Kodwa ngisibonga khona ukuthi sengifikile. Sibonga khona ukuthi awubanjwa ngindaba ila. Bamba he. Ngizama mama. Sanibonani. Hawu yebo baba. Niyaphila? Siyaphila. Ufika nini mshana? Hayi ngisanda kufika manje malume. Umalume ukhathele ubuye emsebenzini ngizokubona nje mshana. Kusafuna ukuthi ukuphumula kancane. Kade ngihlangabezile nami ngikhathele. Ukhathazwa yini wena? Hawu kade ngihlangabezile. Awufuni ukusebenza inkinga yakho. Yebo Mhlongo. Yebo. Ya ngithi lapha ngizothumela ingane lapha ezolanda lento yami leyo. Sengibuyile emsebenzini. Alright kulungile. Bayeza manje. Shap. Nomaleza. Baba. Yiza. Awungichelela amanzi intombi lapha. Umile. Nomaleza. Ya ntombi, ngithuma lapha umhlongo lengisebenza naye. Khona into yami okumele yangaleza into yami okumele singabana la ngomshana. Zulaka futhi. Akuthupha. Ngisheshe. Ngifikela nje akasangina nethuba lokuthi ngiphumule ke ngakho konke. Hawu sazobona endlini sazongicine sobabili yakho yakuqeqesha. Ngathi umuntu uzophumula mase emsebenzini.
kuningi okuzayo. Akazi ukukhuluma kahle ngomkhosi. Lapho ngifele sengikubona uqaphele kanje Zalo uyayibona into ebengikhuluma ngayo yazi ngiyena yokuqala kwenzakala ngempela le ndawo impela sasaza Yathanda ukuthi ngizile bantwana. Engabe ngicabanga yini basesizwe. Ngikwazi ukuthi ngisheshe ngibe right ngoba manje awazi ngaphuthela hayi cha hey qinisile vele umuntu kumele azame Sanibuyele endabeni zeFuze News namhlanje sendaweni yaseNyanini lapho kwenza khona isigameko ehlathini kade bakhona intombazane uNimali. Kodwa la ngihamba no-detective Hlongo kanye nomseshi hayibo ukuyibona basindela ngishona ngempela bafethu
Indaba mzali uyamazi nantoni? Ngiyamazi ingane ihlala ngaphezulu. Mawaye lo thitha kakhulu. Asiqale sibikele Ojwayele nje lapha. ukukhulumisana nobaba. Ingane yakhe ke nayo. Zochaza lesi sigameko esenze. Bambulalela ehlathini. Into noma gadu nje kodwa la endaweni kuthiwa sekunomuntu obulalayo. Into ey'kanjalo kodwa phela abanye abakholwa abanye bathiwa. Yabo njengengane eyihluphayo. Bese yo-check-a. Abanye abakholwa abanye bathi wabulawa umuntu wakhe kodwa asazi. Usenachaza. Okay, msishudo. Nobaba kodwa Thina ukuba detective. Nasithola kanjani? Mhlawumbe wenzela ukuthi Ngoba eseqedile u-detective. Ngesafika la ekuhambeni kwesikhathi leyo asitholanga lutho sathembisa sibuye. Okungcono msebenzi vele siphumeni uthe umalume asomthengela ushukela lapho esitolo. Ngcono vele sisuke sihambe sekhona esitolo. Kodwa ngisithuma kunjena siyobulawa nje. Siyazi ukuthi siyahereza sonke siyazama siyaphanda. But no ntwana, instead of ukuthi silibele sicomplaina, I think ukuthi ntwana mele enhleke yazini. Lalela ke, Sama ngakho konke ukuphila impilo egrand. And I'm thinking quite hard while I'm holding this pen. What my life entails, it's far from fairy tales. Like they lived happily ever after, the king got held. Khuluma ngestrati, la kuherezwa khona. La kuhlala idayisi ebusuku ngekhandlela khona. I'm not having it good, but I got clothes on my back. Roof over my head is better than living in a shack. Appreciate more on the things you got. Might spare you a life. Ungarufa and get shot. Ungavumi bra. Iklahlele ngenhloko. So we want it. Danyana ngeke kuze nehloko. Ungathazanga uzutshele. You need to better your life. Ladies, mantombazana. Now, Khona abantu asemdayisa ngudrug. Yo. Okulandelayo siyambulala. Kulandela thina futhi. Ngoba nomalume akaqeda ukusithuma. Uyaqeda uthemba ukuthi uyiphoyisa. Sizosifikela kushuthi kuyacaca. Namanje ngiyamangala kuyimanje. Hayibo, uthi ngiyandayisela. Manje kushuthi usibuka kusifanele yena ukuyisebenzisa le nto le hayi futhi kuyacaca. Okulandelayo sinama-strippers. Silandele emaklabhini, sidansa kanje kanjani. Ngithi laba ndanza kubo kwephoyisa zona. Cabanga. Sazi. Ngeke ngubone, yabona mase ngithi sengubone ngibone nami ngifika mzala yo. Ayabo la, sabona idrama nje incane. Abahlaphi khayabona le kanje. Angifuni ukuyikhuluma impela kodwa ube umuntu phela ovakashayo. Emhlabeni kunzima, impilo inzima, ithathe kancane. Awuyithathe kancane. Nawe lapha edanyane. Emhlabeni kunzima, impilo inzima, ithathe kancane. Abaningi bathi ngiyasika when I'm trying to be my figures. Abanye bathi ngiyasika but they know ngiyagida. Petista lesi blind which excites a mankind. Abanye basta. Kesedla imoto la ngibona le ntwana lokhu ilandela icherry yami nalokhu ilandela ngemuva. Manje ngifuna ngishayele yona. Hayi kwasana lapha ngibhale ngehlala. Fune map. No mistake, bhala ngehlala kwasana. Hey, boy, sorry ukuthi ngakwenza kanjalo. Hey, nami lo muntu ngimbonile indabeni. Hey. Bengakholwakala ngempela ukuthi ukwenzekile lokho kwenzela kodwa manje yabona nami ngithi mase ngimbone endabeni kwabuhlungu inhliziyo kwaye mangikholwa ngempela ukuthi akasekho lo muntu kodwa manje ubuhlungu kakhulu ukuthi lezi zinto bezela ngokuthi angazi ukuthi ngithathe umuntu kodwa ke kwethu hayi qina ndoda endala kuhlangana ngehlanga singozulu thina singomagebe indoda kumele iqine ikhombisa ukuba yitsizwe indoda kumele iqine ungaphali kobuhlungu
Hallelujah. Oh.
nethezekile kumnandi la kimi. Lutho yabanje wangifika nje ngiyemsebenzini Ngoba kudlala kumnandi nje nihleli. Ingane yami ayikho, ingane yami ifile. Usikizisha Ndubi. Kwalo lo daba lo. Wadubi. Oh mana mana ihlisa umoya. Leyo siphekwa njengamanje nathi asikwazi ukuthi asilomthetho ngezandla. Ithini inqubekela phambili ngengane yami Ndubi? Yabo nje sizobuya kwena sifuna ukwenza izinto sigagamele ngoba lokho uzosifaka einkingeni lokho. Kumele wehlise umoya nje utetele igazi. So ilungisa yonke lento ngendlela eright. Ihlisa umoya nje wena utetele igazi phansi so ilungisa le ndaba le. Aduzana uzokuthola nje ukulungiswa ngengane yakho. Ndubi ngiyayifuna ubulungiswa bengane yami. Ngiyafuna ubulungiswa bengane yami. Uzokuthola nje ngendlela ofuna ngayo. Sephezulu kwalo lo daba lo nestation sasebenzisana khona isimoya. Sizoqhubeka ngoba imbangela yakho kwenzakala la asakayitholi kahle. Hayi khuleka mama ngoba manje asakayitholi. Kodwa sizobuya ekhambeni kwesikhathi sibone uthola namana. Seshi. Oh, hamba kahle. Hamba kahle mseshi. Kuyabheda lapha kimi. Indawo ezenzani? Inkinga iningi kakhulu. Kufike lo mama lo ikhumbula intombazane yabe benecala ngayasasithole ngale isindaweni esigameko. Ukhuluma wayo yena ufuna ukulungisa mngane yakhe. Yabo sawubona intensive lokhulumayo. Ukuthi kwenze njani noma? Ukwenzeke nini lokho? Okay ayizophuthuma khona manje. Bona njani? Ayithwazana sekhona abafana sevele badutshula ngapha kumele siphuthume impela. Kwenzeka nini? Ngibona wena ngathi kusazokwenzeka lokho. Awuzami ibackup phone ambulance ikho. Alright uzama ukuthi kubathinta ngapha. Boza, ngiyipasela lapho boza. Shoti. Awuche. Ushila danzo. Hayi, ukuzama nje ba. Phela boza yami. Sibona isigaba siphethe. Hayi khona ngathi impela siyagqilaza. Awuthi sikhona sisonda lapho kumchampion. Uthi. Hayi umsebenzi. Ubuke ngithembisa wena. Hayi ukuthembisa. Hayi ukuthi ngiyamazi. Yabona mangikhulume kahle naye, hayi uyangenzela iqiniso. Yabona nje la ngilindele 150k. Ngaleli nje ilodwa. Liyeke ayeke lawo mali. But leli nje ngilindele 150k. Yona into esiyenzayo wena. So masithi 150. Lo ngitshela ndoda yabona. Walo msebenzi lo umuntu uzoba nemali. Sonke December manje baba mele siphushe. Ubone iphunyuza nje la. Ayabona ngathi kuthithenge ubambe kanje mfana. Ngiyakutshela mngana lalela. Lini ibhola libambe kanje yadala. Lalela webhuti yazi bengithi ngizoloku ngikubuza. Zihamba kanjani nje? Izima 100% njengojuice sobo. Awutshele ngiyakutshela. Hayi ngiyazwa ke mfana ukuthi hayi ithe kulibambile. Ngiyakutshela mngani wami nje ukwazi nje. Iphethwe yimi kanje. Lalela yazi kusamele kodwa ngifike yenza ukuqalaza lapha ngesibona ukuthi ngeke masithi 1 no 1 uphuma u2. Ngiyakutshela mngana yabona uma ufika lapha ufuna sibatshengise ukuthi
Yithi abantu. Usho kanje? Yithi amabhoza. Lalela ngifuna siqale siqede sivule sivale. Ungizwa kahle? Excellent. Ziyalunga izinto. Hey, wasadula. Awuthi ke sicheck la. Yabona ke wena Mpunyela engayidla impuphu. Yeah mngani wami. Angifuni ke bese uhamba ungikhuluma. Ngani? Ngalo umsebenzi wami webhuti ngithe ake sihlangane ke sishaye yesizwe ukuthi yini engiyiphethe ngapha. Hey wefethu ayiyabhubhizwa athi ke sizwe Ayisizwe lesithathu. Impunyela engayidla impuphu. Hawu mngani wami. Webhuti. Yimloya. Ziyalunga izinto. Avele kwemnandi. Lalela. Avele bo Christmas. Yanomalizo Nosipho kanjani? Ngaphi Ntombi? Khona awuphume sicela uzohlala phansi. Qhamukapi Ntombi? Kade ngisazulile nawe uyabona nje. Ilapho ngithi ngiyafika lapha kumanqumanga. Awuma ngikhulumisa ishela. Angimangali. Hayi kabe angimangali. Qinisile khona. Manje uthini? Asho lutho. Ngifuna ukucanta nje kuphela lapha kwakhe. Usho ukuthi usawubona nje sawubona nje lutho. Kodwa phela kumele ngabe nani niyasebenzisana. Manje phela uma nawe uyambona. Phela nathi phela ucasukela ubaba angifuni nje nanokuthi ngisho kuthiwa uthi angikhulumele lapha. Ngeke futhi-ke Kade fikile la ingena neqapha ngidlula ufike khona ubaba ngesibhamu. Embule. Sabathi. Manje awusho agcine wephelelephi umuntu ashiya lo kamthola. Lo wadli. Hayi mfowethu. Uyalazi ibathi indoda namhlanje kusasiphinde ivuka. Akagcine ngimiyekile lo yana kodwa ngicabanga nje ukuthi yongizothi ngizobela ngithumela izintwana zami phezulu azikhanda. Kube kanye ngabe ngabuthi kodwa ngoba kufana ukuthi ngiyimulisa nje webhuti ngoba phela ezinto ezifana lezi yana manzi amancane umlilo amaphepha nje ngiyawucisha. Ngizwa kahle. Kodwa phela mngana wami akwazi le mali sesisenzele kanje. Qhamuke nje umaskidi vele uyithathe. Inkinga ileyo. Yazi ukuthi abantu bayakhohlwa kahle kahle. Niyazi. Ngoba uyakhumbula kuqala. Khona kunyuka kwabhayiza. Wakuthuma iparcel efana nayo leli. Washawa chitha. Alo angikhuphanga kodwa phela ngatshela ingane nje ngathi mina bafowethu ake nimenzakalise. Bamshaya 7 bullets ekhanda. Angidlali nje kanjalo. Wanabo la vuma bakhombisa ukuthi umuntu ogangayo wenziwa nje. Kahle kahle. Ya ukuthi kona phela sesibadala webhuti angisathandi mina senze lezi zinto lesizenza qala ngoba uyagula besizenza hey lesizenza manje ke angisathandi mfowethu angisathandi sengifuna nje ukushaya into yami underground sizenzile webhuti sizenzile uyakhumbula kodwa lalela webhuti kodwa futhi ake siyeke idinga lalela masibuyisele emuva ngithe ngishaya indawo ayewethu zinhle intombi lapha ngaphandle zinhle intombi ngaphandle webhuti aya ngiyazi lento mfowethu uyangazi ke ngiyakwazi la mngani wami awushesha kahle mfowethu lalela ngishaya intombi la ngithe nje sawubona uthi into khontu nento engaka nje lutho ngalama ayingaka uyazi lalela into enzeka la webhuti okumele uyazi hayi ngoba ingaka inkinga imini ngeke uperforme eholo uphethe keyboard yodwa ubizwa kahle so mina vele uyayizwa lo uwaqhutwa ikupela lalela webhuti iyanemba awubona ngitsho lokumkhaba impunyela ngayidli inkuku ngiyakutshela lalela webhuti asithini imali lalela ke ufuna isiqale siqede sifune sivale yawole ilandele eJudia le ishawuda kunye lalela ke awushayela ithotho ke sibone ukuthi ngeke izinto zenzeke kahle sibone ukuthi Sithi ukupholisa ikhanda kancane sesikushaya umoya nje. Asambe. Okay.
Sawona ma. Awuthele lapha kwesizwe. Ungathani? Ngathi zinibambile. Wena, manje ungasayitholi lento ngoba ngathi is not natural. Inkinga ngeke sayiyeke bese kwenye uyamthemba kodwa. Hayi ngiyamthemba yena. Sekaningi engumbisa ukuthi uthemba kuyena. Nalo ngatsala wabo umuntu omuhle. Khona uthi phela ukuthi umuntu abantu imali yabashintsha mfowethu. Uthele mntana ngiphuza. Inja. Alwami. Thixo nofela. Awukwethu. Mngana wami usiyasonda usathi lesiphambano. Awungithini. Awukumenzela. Lalela, yabona isiphambano lesi. Uyalazi ngithi mina nje ngumhlazi nje oyimele. Ngathi mangithola ithuba ngahamba ngakumuntu ngathi mina lalela ke awuhlanganisa into ezokwenza ukuthi noma ngabe kuthiwani kube ukuthi uyumvikeli. Ungatshothi ngiswenkile. Ungizwe kahle? Kanti umkanje. Awufethi ngithole ngiyabuka. Manje dodamele udla amathambo engqondo. Udla amathambo engqondo ngoba webhuti uzoba nenkinga serious. Social. Lalela ngagcine ngithe kunebhizinisi engifuna silishaya mfowethu. Ngangithi ngifuna sibe noma hosha. Ungizwa kahle? Lalela into engifuna angazi siyenza kanjani. Kodwa ngibona athi nemali. Kabi. Amantombazane siwathola. Awathola inqwaba. Usho njani? Nangu ntombazane. Weshoti. Ngizokhuluma awuyangazi ke mina ngiyena umuntu osanda ukuyiphinda phinda mekhuluma. Ngizongisiza ngento eyodwa uyazi. Ngizodinga amantombazane. Ngizowasondeza nje lapha kimi. Ngithi nana ngifethu unebhizinisi esifuna ukuqala. Uzongenzela lokho angithi. Bese unginikeza neni feedback. Ngizobona. Yokusiza ukuthi usheshise singenzanele ngizwa kahle. Asibonga. Ukuthi uzositholela mfowethu. Ngicabanga ukuthi ibhizinisi emele sisheshise siliqale. Alizolekelela lo. Uyanenza bani? Ngendlela engifuna ngayo kodwa ke uyangazi mina ngiyayithanda imali mfowethu. Uyangazi. Uyazama mngana into zisiphilela yona nje senze imali. Lalela ke. Okunye ngifuna usize ngapho. Njengoba lezi zinto zinje uzongithathela zona ungikalele zona. Staff ngifuna isigodo. Ngifuna ukwenza imali. And futhi angiyifuni lento ukuthi manginikeza umsebenzi ngidile. Ngizwa kahle? Yebo. Asibonga. Uze ufike yabona kunabantu abasiphethe kabi laba amaphoyisa laba. Usho njalo? Anokusilandela kancane. Sinenza njani ukuze noma badinga ukugwazelwa? Ngani wami. Usho njalo? Ayikhale enyameni. Tsimbedlezini. Yoqhuma enhlavane ezinye zofeketha. Azife zonke. Lalela ke webhuti, musho njalo. Hayi akuhluphi. Awukhe ngisho amanzi abandayo ke la ekhaya Abatshana ngaphelisa sakho. Hawu, dangokude. Mama njani futhi? Bakwenzakaleni? Ndabenta. Hawu futhi. Vele ngikhumula. Hawu futhi ungalimali bakithi. Hawu ususamdala endlini futhi asamsendlini sesisamdala bakithi. Hawu Sithi bambe iskip.
Tama. Usiwahin man. Yim tama usiwahin bakit? Kuthi usixoxe ngohlebele yethu ngasithi somntana uphela vele uyazi uyathetha bekwenziwe njani bayithi futhi yabo ngathi ngiyachaza ngaze kusekuseni kuthi bayithi imelinzi lakhe bengakabhutile usenzela ama-highlight summarize abafuna tapisa amanzi akayiqisi iqaka lantombi leyo kumbuza ukuthi bekwenze njani kazi he bafena nomalakalele khona shame amsho uyaphendula ethuneni ngazaseduluke kanje somdala-ke nalokho ukuyithola umthumela ufonela babantu futhi Yes. Happy. I'm good. Awu, emakanethe. Ngasiza.
phela wentombazane. Hey. Umuntu sengazithi umuntu washona. Khona. Kunjani ngomsebenzi? Hawu, ngisazobona abatandi. Ayikho idatha. Hey, sekungaba isikhathi. Yaphilela wemfisi. Naphila odoneni bakwethu ngisabasi. Sibaba bangakanani? Hey, ngayo leyo ndaba leyo. Yini kwenzakale manje? Hey, kuningi. Yazi le ndaba le kumele sihlale phansi. Uneli, angiyamazi uneli wami lo mdala. Ngiyamkhumbula. Hayiba. Hawu kodwa ngisanemphuza hawu. Bekwenze njani? Hawu ngakhaphisa Ntombi phephisa. Hawu. Kade emhlabeni kunjani? Yeyele. Qina bo. Bekwenze njani obani bona abafuna Asazi nalamaphoyisa yini uyazi nawe nomnyeni wakho la kenzi lutho la igane yami bahlale bethe ngazi uphenyo lezijani. Hawu ngaze sazoyimbuza. Angaze ngixoxele lithi. Hey, kuningi. Hello? Unjani? Hawu kuyaphila mfethu. Hayibo. Manje ngafonela wena kade ufuna. Hawu. Yini manje ungafuna ukuthi? Hayibo mfethu. Kanjani manje? Akwazi. Ngiyakwazi futhi akwazi. Yilili mame, sanibuyelile emafonini. Awu nosi. Ususi wakhe akakhalelwa mase kufa amadoda ziyalila. Ngiyayiphihla mame Sililo. Ngikhuluma nawe. Uzoze ube namalimi umtshele ukuthi usisi wakhe awumkhalelanga nazi uyalila. Lila ntombo lila. Hambile indoda gone. Hawu sikhihle mama uzodatshukela obani sikhihle. Ujo oza ngiyibona emngcwabeni le. Le yanyonyobisa ngamawindi. Hawu siyoyibona.
Shani, Ya malume. uvelaphi? Ngiphuma ecampini malume ade ngiyofunda. Uhambe nini? Ngihamba izolo. Mina ngingekho phela ngilazi ungitshele lutho. Mina ngikhathazekile nje manje mangifica ekhaya ingane enganga wesifazana ayikho. Ngoba ingane lenyazwa nje la ngaphandle uhambile ngingazi. Ake ngimalume ngibengekho bese emsebenzini ngase ngatshela umzali ukuthi akutshele mama usuku. Kulungile sengibonga ububuyile nje usaphephile kodwa ungaphindi ukwenze lokho. Yebo mama. Kulungile ngena ngaphakathi. Hey mzala sangibonile hey. Ay.
Sanibingelele sinamkele babukele emakhaya kwiFuze News. Oniphathele izindaba zanamhlanje uSenamile Khuzwayo. Ngilapha endaweni yaseshowe eNyanini. Ngize ngodaba olubuhlungu ngempela. Kutholakale abantu ababhoqabhoqwe ngocelemba. Akakaziwa ukuthi ubani owenze lesi sehlo kodwa amaphoyisa okwamanje asasola uMalgajo. Njengamanje sinomseshi uDube osasiphenyela kabanzi ngalesi gameko. Kwamukela umseshi uDube endabeni zeFuze News. Besacela bandla usichazele kabanzi ngalesi sigameko. Yebo sawubona. Sike safika lana sanda kufika manje sizothatha istatement ukuthi ngabe kwenzakaleni lapha kodwa kube singakatholi lutho kwamasaqhubeka nophenyo ngoba besakutholile ukukhulu ukuthi umntwana bephumile ethunyiwe. So besingakatholi lutho njengamanje sizodila nalelicala ngoba kuseyicala esafana namanje siqeda kwathola elinye lesithathu icala esithanda kuthola njengamanje lalesi sigameko sisazoqhubeka sithole. Sibonge kakhulu umseshi uDube ngalesi sikhathi sakho singezelona. Ayike nani babukele emakhaya nizizwele ukuthi umseshi uDube usazama ukuphenya ngalolu daba. Hayi iyophinda ibonane obeniphathele izindaba zanamhlanje uSenamile Khuzwayo kwiFuze News. Sasa manje ngoba lo kade nginawo namhlanje sengaphinde ukubona. Uzongibona Friday. Friday i-Friday man. So ngifuna ukuthi nami ngihlale nezintwana zami senze umsebenzi wethu. Uyazi nje mama mina ngi-hustler. Yabo? Kodwa ngithanda mama. Usangiphethe kahle. Usublasha phela. Manje yazi ukuthi enye into anginayo imali namhlanje but ngilele. Musubuya Friday ufuna ngibhekeleni? Noma yini obona ngifanele. Phela wena mfanele umhlaba wakho ukuthi ngawuthatha umhlaba womuntu ngoba yonke into ezifanele futhi wena umuhle udlula yona. Cabanga. Ngiyibona. Awuyangichaza mama lalela. Sengiyajinga ukuthi usiseduzane. Yebo. Lalela yakuthanda indoda yathi. Ubuye nami phela uzongibona. Hambe kahle. Ngizocela ungifanele mofika. Yes. Thanda. Sheshe ubuye. Hayi ngichaza. Soma stage. Ke. Much love for you ne. Sure. Hayi phela yazo izinto zenina enisebasha siyadala thina umsebenzi uqeda wonke sithi masuka nje sesiza ngaba sekupashasha manje chaza for yami kuzo zonke izinsuku esisebenza kanjani hayi lezi insuku badoda ngingakumthena kashesha hamba ngofuna kunebhesithi kumele sishaye fast and free ukuthi niyazi ukuthi mina ngithanda ukuhlala ngenayo imali so kune order kumele ukuthi lifike kusasa and ngizomeka sure ukuthi liyafika kusasa then mangifika ngifuna ngenzele ngiqale ngiqede ngivule imivalo ngifuna imali engango-3.5 M lapha then lapho soba well senze imali angazi angisayiphathi ibhamba fana seniyabuza irifle ya vele yazi into ezokwenzeka ngifuna sishaye imali high kodwa ngiyazi nje bafethu ukuthi ngiyamisebenzi but mina into eyodwa ebonakala ngayidla impuphu mina nayo kulezi nsuku sinokungabonisi and lento iqala ungimala nami nje ngathi uyimpilo and yazi ukuthi umuntu nje ngale yamdila futhi emhlabeni ngiyamthenga phazamisa yenza ngingabinayo imali so ngifuna nengishopha ukuthi la ahamba khona la yonke movement ayenzayo kukhona because awufuni kahlathi ngemsola ukuthi uyena olanda amaphoyisa ngizama ngenela amaphoyisa angithela yonke ibhizinisi yakhe yami ekhona imagine imali engaka babukho so ngiyacela ukuthi nenze kanje nenze sure ukuthi ngiyabona ukusuka nokuhlala kungani for masimbona umuntu uthathe simshaya ekhaya futhi ngiqale ngebe sure qala ukuthi yena manje nemcheka nathola ukuthi ngempela uyahlangana namaphoyisa ngizobuya nize kimi emva kwalokho mina ngifuna ukumbulala ngalezi zami because akekho umuntu ocrossa mina qhubeka phezulu ayi kodwa phela ngiyacela kodwa ngizocrossa wena nje phone thinteni hayi ke makuthi saphilana nalelo qiniso iso ngeso akekho umuntu ongathinta izinyalo lemvubu kucwele boza ya
Ngiphathekile nje Ntombini. Hayi ungabe ngisangitshela. Oh mama, kodwa nonke ngisengiyinkinga efanayo. Nginamanga hayi. Makhosi. Ya, uma sithi siyalalela-ke la esimeni somoya abantu abadala. Azongitshela ukuthi mina ngilahlekelwe, ngishonelwe mina. Ngahlekelwe ngabe ngisile. Kodwa manje nathi ngayele ngihamba ngizoyifuna phezu kwale ndawo. Omunye wami ushonele. Sikhuleka mina ngaba umnikazi womsebenzi. Sikhuleka imali mntwana wena abantwana sebekhona phezu kwendawo ndombe. Shotani ngale ngiqoqa amafindo. Hayi! Ya. Nawo abantwana bezozinga bayaphi sibenzakalani nabo. Phela nisikhayisele into yabo mama. Awuvumeke wemama uMaZulu siqede ngawo size kumanye imali. Makhosi. Konke sengikushilo kuyikhona. Siyakhula. Akusibene kumama la ubani manje. Siqede le ndaba. Ya. Masamba-ke phezu kwakho wemama. Uthi umuntu wena ulahlekelwe iy'ngane zakho ey'mbili. Laphana bakaxhakazile ukuthi lokho hamba wayemanye nginamanga. Makhosi. Ebezweni ingane ziyapheka khona namhlanje nakho Makhosi sibonge kakhulu-ke ngakho Nkosi usenzele khona namhlanje nakho okokukhanyisa. Siyathokoza. Futhi no. Kamona nami. Angiqinisile. Usangitshole wena mama. Cha bangitsholi. Hawu. Uphika. Angitsholi bengisendlini. Mhla 15 onolo mfana kwaZulu ngithi. Siyakhuleka Makhosini. Awungena. Oh, mani madoda. Angeni ekhaya. Makhona ukuthi ikhala ngathikela. Angeni ekhaya. Makhosini. Sokoza. Sokoza. Zelapha yini nje ukuba ngiyiphe lapha. Into okuyivikela ngoba ngiyabona ukuthi engathamanga asondele. Kodwa doda ngisayivikela ukudla bakhona. Bona impela imnyama kuwena. Sesondele leli. Kodwa ngoba phela umuntu asimjikizi kusefikile. Sozama. Lapho nje kuze kuwe ngoba ngiyacela. Ayisozama. Manalo hlanganisa. Ngoba ngisho Makhosini ngiyacela. Manalo kana ngihlanganisele. Khona owasala komunye la. Nothemba nawuzokusebenza khona. Sendela ukani uzothatha. Hayi. Umuthi obonga Makhosi. Thokoza. Yazi ke mina nawe sibonakala. Angiyazi phela nakothemba. Phela kakhulu. Awu ndoda enkulu. Awu ngenani wemahle. Awu. Hey! Abantu bakho bayiphethe nje ikhanda.
Siyakhuleka Makhosi. Yebo. Awu. Wena uDlamini. Ithi ngifikile nje ngiyimpunyela ngayidla impuphu. Ngicela usizo lakho Makhosi. Ngiyakhuluma mkhulu. Siza noma ubala ekhaya thina. Ingakho ngizela la. Wena mahlale ehlathini. Yebo mkhulu. Ehhe. Ayibongibiza mina. Awu. Uyazi. Ngizocela nje uzocela la ekhaya ngoba nje kunesimo esile ubhekene naso. Esifana. Ushubile. Kusenzani? Hey, hayi kubi khona umunye mfowethu sesana ukuphilisana manje. Hayi yasibhekana nje. La sofana khona uphuma santavane kuzophela ngokho. Awubona ukubhekele mfana. Manje zoyenzela Makhosi ukuthi nje mesihlangana ekuyadlula lahluleke. Yabo. Othini kuzamele khona. Oh. Masonto manje khona uzothatha. Sembona Makhosi. Kodwa umuntu lapha Makhosi. Hapuya, webona. Ziyalunga izinto. Uyaphela. Malanga, ngizile ukuthutha abafana bami la. Uyabashaya isisebenzi ngoba kophozi. Ingokungeya lo mahlandla kwezinto. Kodwa bhuti abantu abafana. Ifana basanga kahle. Kuzani. Bathi kunabangade umuntu waphela khuluma nje. Qhamuka nomini bafana. Ngangithemba. Ngani bayifuna. Ufika wakho lapha wathi usanda hamba la nesikole. Ngenzeka ukuthi u-against me. Bayo into ecabanga ukuthi ngihlale. Kodwa Bafana bathi ifana bashanga. kanje. Kwenza udodo. Ngikhuluma manje nje uyedwa uyafika. Hey, ungazi ukuthi isipana sishaya kahle wena. Yiwe nangade ngikhuluma nawe ubukhulu amanyala. Akwazi ukuthi intwana zami zishanga kahle isipana. Ekubeni sasho ukuthi bawenza umsebenzi. Kade ngibona ukuthi nenkinga nami. Uyena uzongithatha kancane. Yeba, uzongithatha kancane.
Sathane lo obhiza unquma abantu la emphakathini. Ngithi makafe. Into engifunayo lapha ngifuna ukuthi nenze sure ukuthi nimehlumayo. Ngoba ipunyela ngayidla impuphu, akaze nangelilodwa la ngifika ingahlumile. Into engifuna yenzeke ngifuna isiko kwasha. Lokho into ezokwenzeka lapha ngifuna yenzeke fast ngoba ngifuna lapha belale beziduma. Wena ngoba vele inkabi into ezokwenzela yona. Ngicela ukuthi ume side lakho lesidla. Wena uzoba nami kanje. Anything esondela kumina ngithukuza ngenhlamba. Bese wena ke uwena ngikuthembile ukuthi uzobubheke behind my back. Menze sure ukuthi umkamaduda akathinteki. Banilenzele kanjalo ke yonke into izoba right. Ngifuna siqale siqede sivule sivale sikashana sisakashana sithi siboss sithi boss. Kodwa ngakutshela boss yami ngathi izinja sajwayela lezi zinja lezi. Yabona izinja manje ngibonile ukuthi umpunyela ngiphuza unyongo. Sekufike egcineni lakho khona kumele ngimkhombise ukuthi ngubani. Ngoba kade ngizama ukumbekezelela. Izokwenzeka ke. Angifuni ngifuna nibabulele bonke one by one. Umpunyela ngicela nimiyekele kumina. Because ngiyabona ukuthi ufuna kubonakala ukuthi ubani indoda phakathi kwami. Sizweni. Yabo kumele ukuthi kucace. Ngoba ngiyamsola ukuthi uyena owathatha istock sakhe nangalila la. Ya manje wabhema. Hlasa bulawa sani inhlamvu. Siyafuna siyavanga thatha. Mina sizwa ngijuluka manje. Hey. Yes boss. Okay, wena ngifuna ube lapha. Ube kulile khona. Wena awulalele awubema la. Benzela ukuthi yonke impi neqhamuka ibone wena qala. Wena ima la. Konke okuza ngapha okuzothi. Mana ke webhuti khona usukhohle ngodlo ngokusho. Uzongihambela nanga umngane. Uhambe naye. Ufuna umprotect. Umuduka. Uduke nawe. Hawu kholiya boza ngenza noma yini ufuna ngenza. Asibonge. Hajaza mbombojo. Hajaza msumonyo. Back! Uba wena. Futhatha. Hey uba wena. Thatha.